Imidlalo ezilalini ayifumani nkxaso. Amabala kwiindawo ezininzi emaphandleni akumgangatho ongemhlanga. Kodwa umphathiswa wezemidlalo ufuna ukuyitshintsha yonke le nto. Some of our best black excellence come from rural areas without infrastructure, with poor infrastructure. A place such as this, we have seen a lot of tournaments in the Eastern Cape, in Limpopo, in KwaZulu-Natal, where I was yesterday. We see a lot of talent coming up, but it's not supported by government. Abanozakuzaku bayalithakazelela eli thuba lokuphuhlisa italente nokugqithisa ulwazi kulutsha. Ngoba eSouth Africa kunethalente eliningi. Leli talente leli, njengoba lisabalele kangaka, liseyindaweni ezinjengalezi la khona abanye abantu bahlulekayo ukuthi baye khona, balifune khona. So ngokuthi siphakamise imikhono nangokuthi department ukuthi si-approach ukuthi sibe nathi sifake ulwazi lethu ekuthi sivuvulule lamathalente, kubaluleke kakhulu kumina. Olu ngenelelo lwamkelwe kakhulu ngabo bakuphuhliso lwezemidlalo. Sisemaphandleni, asithi makubekho ifacility enjena, but the basics, amabala achetyiweyo, decent grounds, abantu basezilalini bayoneliseka yiloo nto. Kodwa uthi ucele kumongameli uCyril Ramaphosa ukuba amongezele isabelo mali khona ukuze kusiwe eliphulo kuzo zonke iindawo elifuneka kulo. NdinguLubabalo Dada kwindaba ze-SABC eDurban.